Zulu Malandela, Zulu Omnyama ondlela zimhlophe. Lapha sibona umama uZuma ekhuluma nomama uMchunu kade sivakashele lapha kaMacingwane siyobabona. Nangoke uMacingwane edlula no baba uZuma bafika la bazongena la kwezinye izindlu nje bazobona umonakalo ukuthi ungakanani. Emva kwalokho babe sebexoxa la no Mr uMchunu ngaleso sikhathi besabheka la bebonisana nje njengamadoda ukuthi into enje yenziwa kanjani. Kwathatha isikhashana ke bebonisana la uMacingwane nomsholozi yabona ke nentatheli la bezicoshela zicosha amakhona ngamakhona. Okuye kwathatha isikhathi impela bekhuluma nje ngempilo la ngaso ke lesimo ukuthi isimo esinje sike senziwe njani. Yabona ke la sike sashintsha ama-angle la samthola kahle undaba ezitha la kade bheke ngakhona. Kuyabonakala ke isimo lapha ku background ukuthi konakala impela. Lapha ke kade sekukhanya nama light ukukhombisa ukuthi kube isikhathi impela eside bexoxe. Zokhanya ama light la ngoba bese kungasabonakali kahle. Sisahleli nabo sisakhuluma nje sixoxa. Bosothi umlilo ke la babe sebephuma ke sebeqedile inkulumo kwase kuhlangana ke sayibona ke la ngoba amakhosi ihlangana nobaba uZuma bexoxa nakhona nangu nomama uZuma nobaba uZuma uzoba uyena ubaba uNgizwe Mchunu. Kuye kwakuhlalwa ke kwathi ukuxoxa kancane la kwabe sekuqhamuka nabazali ke umama kaBaba uMchunu nanguye manga umama uJacinta uZuma. Emva kwalokho ke kube sekuvaleliswa ke emva kwesikhashana nje yabona ukuthi bese lithambe impela la sabe sesiphuma ngendlela ezahlukene. Siyabonga Mzansi ngesupport enikeze ubaba uMchunu.